Mphendula. Khulume nami sesela sesonke. Ufuna sesi live. Akashonga. Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Zovula ngehlabelo 75 inkosi kusiphama kweva. Kusinika izindlebe Masivimbe
Bon. Amen. Mhla sisungula leli bandla ngahlupheka kakhulu ngithukwa ngabantu yonke nje into yangahamba kahle kodwa kwasekufika ingilosi ethi ingilosi mayikhuluma nathi esikhathini esiphambili kwafika abantu basezulwini befika kubaba mkhulu basebethi umsebenzi wakho muhle kodwa kuzohamba khambe lo msebenzi ubhidlike kodwa uyobhidlika ubhidlizwa inzalo yakho
uthi isithunywa zasezulwini zaseziyambuza ubaba omkhulu ukuthi uyoyivimba kanjani lento. Ithi-ke ingilosi ubaba omkhulu wayese ekhomba umama wathi ngicela uJehova ube angibusisele le ntandane yami uthi enzalweni yayo kube khona umntwana oyothi engasiyena owakwaShembe ngesibongo kodwa abe nomoya kaShembe elwe nokuthi lobu buNazaretha kungapheli. Ithi-ke ingilosi lithi njengoba uphethe lo msebenzi, njengoba uthunywe lo msebenzi, uthunywe ubaba omkhulu. Ubaba omkhulu wafunga ngawe ezulwini ukuthi ngawe lo msebenzi kaNkulunkulu uyovuka noma usuwile. Uthi ungawakhohlwa amazwi kababa inyanga ezulu mhla ekubiza ekutshela ukuthi ukuwona ukuvuka kwaleli bandla likaNkulunkulu uNkulunkulu uyobuza kuwe. Uthi-ke ezulwini kwethenjwe wena ukuthi lobu buNazaretha buyobuma noma inzalo kababa mkhulu isilibhidliza leli bandla kodwa ngawe liyovuka leli. Ngabe seke ngiba nesibindi sokuthi lento angiyimele noma kunzima kunjani ngoba ubaba mkhulu wethembe mina. Amen. Ubaba ilanga wethembe mina. Nenyanga yezulu wethembe mina. Amen. Ngithi lokho angikucacise nje ngoba kukhona amaNazaretha ayayicabange ukuthi uma ngikhuluma ngento ebhedayo bese bethi ngiyaxambukela. Uma kunebandla lamaNazaretha elingaphansi kwababa omkhulu nginikezwe ilungelo ezulwini ukuthi uma selenza into ephambene nomyalo kaJehova ngikulwise lokho. Nginikezwe amandla ezulwini futhi akakho umuntu ongenzani noma amaNazaretha ayakholwa lokho noma akakholwa kodwa ayikho into azoyenza ngoba nginikezwe amandla ezulwini. Noma ibandla ngelasebuhleni noma ngelasephakameni noma ngelaseginyezinye noma ngelasethembe ezinhle umanje lingaphansi kwababa omkhulu nginikeziwe amandla ezulwini ukuthi ngiliqondise uma selenza into ephambene nalokho esifundiswa ubaba omkhulu. Ngiyathanda ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngikhuluma indaba yalokhu kukholwa ngicaphune izinto ezayishiwo uNkulunkulu, ngicaphune izinto ezayishiwo uYeshua, ngicaphune izinto ezakhunywa ubaba omkhulu ukuze lokhu kukholwa kuqonde ningacabanga ukuthi into esuka kimi nokuthi konke okwenzekayo kwakhulunywa emandulo. Ngiyafisa ukuthi namhlanje nginifundele intshumayelo kababa omkhulu eqondene nalokho ukukhuluma engizokukhuluma ukuthi uma ngikukhuluma lokho ukukhuluma
akusiyona into engisusa nje emoyeni ngikhuluma into njengoba ubaba mkhulu wayikhuluma ngoba ingilosi yangitshela yathi ngithunywe ubaba mkhulu unethemba lokuthi noma ubuNazaretha sebuwa ngoba kufuna ukuwa nje kodwa ngikumele lokho ngantshela ngaphambili ukuthi ngo-2010 kwaku-August kwafika ingilosi uhlaleleni yafika yaguqa phambi kwethu yathi ngithunywa amakhosi amathathu asekuphakameni athi angizokutshela ukuthi ibandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni wayesethi amakhosi asekuphakameni athi asethembe wena ukuthi ukumele uNazaretha ithi-ke inkosazana sezulwini nami mfowethu ngethembe wena ungangidumasi ube nesibindi yakhuluma ingilosi yahlengezela inyembezi ngaleso sikhathi ukube kwakumuntu wasemhlabeni wayokhala ngempela kodwa ubona ukuthi ikhathazekile kakhulu kusukela ngaleso sikhathi sabala izinto eziningi sathi nansi lento ayisho unkosazana kanti sisho into encane nansi lento ayisho unkosazana kanti ishinto encane namhlanje na ibandla lamaNazaretha lifile ibandla lamaNazaretha nalowo ubambe bhekele nalowo ebambe bhekele nalowo ebambe bhekele nje okuseqinisweni ibandla lamaNazaretha kukhona abantu kodwa inkolo kayikho ngakho ke umsebenzi wethu ukuthi ubuNazaretha sikumele ubuNazaretha sibuvuse ngoba sithunywe ezulwini ukuthi sikwenze ngiyafunda ke indaba eyakhulunywa ubaba mkhulu uthi ngiyanifisela nonke maNazaretha ukuba ningabe nisona ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginibhabhatisile ningabe nisavuma ukudidiswa kuza isikhathi lapho amaNazaretha ayoyilahla khona indlela kaShembe lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwe esibayala ngalo thina boShembe ngaleyo nkathi bayobe bengasakhathalele izwe elizayo noma izwe laphakade bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwe angiuvuselele bayogcoba bawuzibe uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuzibuyisa bazifake lapha amen le nkulumo ngekababa mkhulu ebonisayo ukuthi wathi hamba ubaba mkhulu wayeazi ukuthi kuzokwenzekani phakathi kwebandla lamaNazaretha okokuqala uthi ubaba mkhulu singawulahli umthetho kaJehova singawulahli umthetho kaJehova okwesibili uthi singavumi ukudidiswa noma abantu amaNazaretha
engaqhamuka esenabanye uNkulunkulu esenoNkulunkulu ababizwa ngo 50% noma ngo 125%. Nina nazi nithi uNkulunkulu wenu munye uJehova. Akabizwa ngamaphesenti. Ningazakheli abanye uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu enawunikezwa uShembe, lo uNkulunkulu enawunikezwa ubabamkhulu onguJehova, nime kuye. Ningaqhamuki nabanye uNkulunkulu oNkulunkulu abaningi nabangekho. Usho njalo babamkhulu. Uthi bayoqhamuka noNkulunkulu abaningi noNkulunkulu abangekho. Namhlanje sinoNkulunkulu abaningi, sinoNkulunkulu abango 50%. SinoNkulunkulu abango 125%. Kodwa uShembe akaze sifundise ngalabo uNkulunkulu. Thina uShembe usifundise uNkulunkulu oyedwa, uJehova. Uthi ke ubaba mkhulu amaNazaretha azoyilahla indlela kaShembe. Bazothembela kumaZulu amaningi nangekho. Njengoba emaningi nje amaZulu ukhuluma ngama. Sekuza umuntu eNazaretha ekhuluma ngezulu lomndeni. Kodwa uShembe akakazi sifundise ngezulu lomndeni. uShembe usifundise ngezulu likaJehova. uShembe usifundise ngoJehova. Kodwa namhlanje amaNazaretha akhuluma ngamaZulu ngezulu lomndeni. Ongazi ukuthi babe lifundiswa ubani izulu lomndeni. Bayogcoba umthetho kaJehova ovuselelwa nguShembe. Baphasise owabo abawuletha ekukholweni. Nizwa kuba ukuthi bayogcoba umthetho kaJehova ovuselelwe nguShembe. Njengoba silapha silandela umthetho kaJehova ovuselelwe ngubani? nguShembe. Kodwa amaNazaretha amaningi asiyawugcoba umthetho kaJehova ovuselelwe nguShembe. Isihlabelelo 155 esihlabelele kuseni sithi sibonile ingilosi ivela ezulwini. Sekuzwakele ukulwa ezulwini. Ngoba uthi izimpi zifikile. Zibhekene nenkolo kaThixo uba ziqede. Ngoba uma ungawugcini umthetho kaJehova usuke uqeda inkolo kaThixo. Kuwumsebenzi wethu ke njengamaqhawe ukuthi sibulele lokho. Amen. Asinaye enye into ngaphandle kaJehova. Amen. Sikufundisa uShembe lokho. Asinawo omunye uNkulunkulu, asinawo omunye umsindisi, asinawo omunye umuntu esingambabaza ngaphandle kaJehova yedwa. Noma ngabe sibabili noma sibathathu siyokhonza ubani? uJehova yedwa. Amen. Thina siyamthanda lona awuke unoku onomusindisa. Thina siyamthanda lona awuke unoku asophelela sonke ngoJehova onokusindisa awusophelela sonke ngoJehova
sonke Kajehova abonoku onokusindisa awusaphelela sonke Kajehova awuhonoku Awu alikho ningegama awu esingasina awu ke alikho ningegama awu esingasina Kupheli gama leBajehova yesingasinda kupheli gama leBajehova yesingasinda kupheli gama likaJehova yesingasinda kupheli gama yesingasinda Asinazihlamu awu yesingafika awu ke asinazo awu yesingafika kupheli gama likaJehova yesingavika kupheli gama likaJehova yesingavika Sikinikwe ubaba mkhulu ukuthi asinalo igama esingavika ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Amen. Asinazo izihlangu esingalwa ngazo ngaphandle kwezihlangu ngaphandle kaJehova. Amen. Asinabo o 50%. Asinabo o 125%. Sino Jehova kuphela. Amen. Lokho nikubambe ngoba sikufundiswa umprofeti. Ngishilo ngathi njoba ngilapha nje ngithunywe ezulwini. Amen. Ezulwini kwethenjwe nina ngoba ayikho into engayenza ngingedwa. Yonke into ngiyoyenza uma ngibambisana nani. Amen. Ukuthi nibabili nibathathu kodwa uma ngabe sikhuluma ivangeli lasezulwini labo abakhethiwe noma basebuhleni noma basephakameni noma basethembezinhle noma base elokhuzeni eginyezile bayongizwa ukuthi ngithini. Amen. Labo abakhethiwe nazi ukuthi ezulwini akukhethwa bona abantu abaningi. Ezulwini akukhethwa abantu abaningi. Laba abakhethwe bazongizwa ukuthi ngithini. Kodwa balahliwe kulungile bengasho yonke into. Kodwa lento engiyithunyiwe akunakuyishintsha. Angeke ngishintshe. Ngiyafisa ukuthi ngedlule ngikhulume inkulumo eyakhulunywa ubaba ilanga ngaleli bandla.
uthi ubaba ilanga uma thina boshembe sisithela ngale kwaleli yaqhuma bovela oshembe abaningi nalowo uyothi nami ngimshembe abantu bamlandele nomunye athi nami ngiyushembe abantu bamlandele nenkawu iyothi nami ngiyushembe abantu bayilandele kusho baba ilanga uthi uma thina boshembe sithela ngale kweqhuma esho ukuthi uma thina boshembe sedlula emhlabeni kuvela oshembe abaningi nalo uyothi nami ngimshembe amaNazaretha ethi phu uqhamuke nalo ethi nami ngimshembe amaNazaretha ethi phu nenkawu ime ethi nami ngimshembe amaNazaretha ethi phu eye kuyo kwake kwakhuluma inkosazana kababa ilanga esindala indala nakini ithi nginenkinga ngahamba ngaya kumfowethu uma ngifika kumfowethu ngimfica umfowethu uqembile uyasebenza ufaka isikhindi ngesabatha uphucile ekhanda ithi ngambuza ukuthi hawu mfowethu usebenza ngesabatha wathi thina siyasebenza kwelithi isonto ngesabatha uthi ngangena endlini yakhe ngaqonda kwi-fridge ngingomile uthi ngiyafica ingulube igcwele i-fridge hawu Nhlanzi yini lena sendlini yakho bazothina obaba uthi hayi thina kwelethi ibandla siyayidla ingulube uthi ke lo mntaka baba kodwa lo mfowethu usehola amaNazaretha kodwa ukhulele ngaphansi kwami akakaze ebuthanda uNazaretha akusekhona ubaba into nje yobuNazaretha akaze ifune uthi wayesibiza ngamaqaba ukhona ubaba uthi ngiyazibuza ukuthi ngingaya kanjani kulomuntu ngiyoguqa ngicele isibusiso kuyo uzothina ubaba ngoba lo muntu lona akakaze beyiNazaretha ngisho usekhona ubaba uzothina ubaba uthi ngiyazi ukuthi manginikela kini nina ngixhumene nobaba ubaba uzonginikeza engikucelayo ngoba noma kusehlula ukukholwa kodwa siyakwazi amaNazaretha ukuthi into enjani ngoba ubaba uphilile namaNazaretha siyazi ukuthi ngiyazi ukuthi ningamaNazaretha ngiyazi ukuthi ngixhumene nobaba mangicela into ngani noma nginikela kini ngicela into ubaba uzoyilalela kodwa manje angazi ukuthi kanjani ukuthi ngingahamba ngiye kumuntu engisificele mina ingulube endlini yakhe ngathi mangibuza ukuthi lento uyenza kanjani bathi no baba wathi thina ebandleni lethu siyayidla ingulube kuyavela oshembe nenkawu ziyothi nami ngimshembe ethi bhu amaNazaretha eyekuyo angazi ukuthi namhlanje na oshembe bangaki amaNazaretha nje uma uqhamuka ingane yakwaShembe ima phambi kwabo abuzwa lutho usonkulunkulu ukuthi usuke etshwaleni akusho lutho ukuthi kade ukwelinye ibandla uyithuka leli ibandla usibukela phansi akusho lutho
uma sekuvela isikhala nje lapha usuthi ngumshayembe amanazaretha ayo ethi amen uyingcwele ethi ingcwele umuntu edlingulube namanje lo muntu ngiyangicabanga ukuthi mayilele uhleka ezebhuquze phansi ethi ngavele ngayibona ukuthi izilima lezi ngavele ngayibona ukuthi izilima lezi ngoba phela uyasibona ukuthi sizilima kodwa maye phambi kwethu akesho ukuthi sizilima kodwa eyedwa ngoba ningulubu usayidla wathi maye sekufanele uthethathele libandla athi hambe ephucile waqhamuka seyeke isihluthu ngoba usayifuna ukuthatha leli bandla kodwa amanazaretha eyibuka leyo nto yenzeka phambi kwabo nenkawu zothi nami ngingushembe kuthi bhu amanazaretha ayebuye uthi-ke ubaba ngithi funani ushembe kamoya ngoba ushembe wenyama uyaphela uyadlula kodwa ushembe kamoya yena akadluli onke amanazaretha akayingeni indaba kashembe kamoya azakhele oshembe babo benyama hayi kamoya ileli ibandla kuphela elinamathele kushembe kamoya sekathi inkosi nganibusisa ngoba niyamlalela ubaba ilanga ukuthi uthini mayithi funani ushembe kamoya ngoba ushembe wenyama uyadlula satshela ubaba ilanga lokho ukuthi asifune ushembe womoya njengoba silapha thina sikhuluma ngoshembe womoya asikhulumi ngoshembe wenyama ngoba silandela lokho esikufundiswe ubaba silandela lokho esikufundiswe ilanga uthi ubaba ilanga kuzokuhlwa kuzoba mnyama baningi abazohamba ebumnyameni uNkulunkulu uzokwenza inkokhelo lapha ekuphakameni kuzoba khona inkokhelo yendoda yayingcone kaMamthembu ngoba uNkulunkulu wenza inkokhelo yomfazi namhla uzokwenza inkokhelo yendoda egqoke ibhulukwe njengami iyophuma emkhoneni wejazi lami anazi ukuthi inkokhelo enjani anazi inkokhelo kaMamthembu ukuthi enjani kwaba khona inkosikazi lapha eyavela ebandleni lamanazaretha yahlala ehlalweni yakontrola yonke into yaxosha bonke abantu lexeshela phela ibandla lamanazaretha exoshwa inkosikazi uMamthembu uthi-ke ubaba leyo nkokhelo yayingcono kodwa kuyoqhamuka inkokhelo yendoda eyobifaka ibhulukwe kodwa iyovela emkhoneni wejazi lami andiyavela ngenkathi ubaba ehambile emhlabeni amanazaretha abulala umuntu khona engakangcwatshwa esesemakhazeni babulala umuntu sathi sabuka lokho njengoba ngeke ngachaza ngesonto edlule sathi sithola kwase kuphuma emaredweni nasemaphepheni ukuthi ulonda noma abalandeli bakalonda babulale abantu abawu5 ngesibhamu ephakameni kwachitheka igazi nami ngimshembe uthi bhu uyakhona ulonda akakaze bewumuntu isilwane noma ngenzekani kodwa ngiyasho namhlanje ngithi ulonda isilwane leli bandla lamanazaretha linjena ulonda ngiyamzonda angizenzi isifuthu ngalo ngizonichazela ukuthi ulonda ngimzondelani ulonda ngakhula naye eNqobizitha kodwa nginendaba nalokho angizukuyibala izinto ulonda owazenza phambi kwami eNqobizitha
kodwa into engizondela yona ulonda kuno yonke into lapha eUniversity of Zululand wakhipha imali u5 rand o5 rand babe sengamaphepha wafinya ngayo uthe mayifinya ngayo wayitshinga phansi zathi ijuteni wenzani londa wathi londa iningi lento abantu bayamupha ubaba bencenge ukuphila futhi bayaphila esinye students sayithatha le mali sasula amafinyilo sayithatha sayifaka ephakethini mina ngangihlala nabafana ababekhona lapho uBeatrice Nkosi noJohn Kapuya ngihlala nabo endlini eyodwa sehlukene ngama bedrooms kodwa sipheke ekitchen elodwa eDlangezo High School mina ngangeclerk laba bafana bengothisha from 1975 mhlambe 74 angazi ukuthi bahamba nini angazi noma basekhona ngoba mina sengimanga ngimdala abawethu kubadala kancane kimi mhlambe sebengamakhehla mhlambe base bashona ngazi kodwa indlela laba bafana bangiphatha ngayo ngolonda ayisuke enhlizweni yami ngangithi mangilele ngikhale yayifana nendlela uphathwa ngayo ngoba bamkhulu kodwa ingcono indaba ababamkhulu ngoba abantu babeqamba amanga lena ngangakwazi ukuyiphika ngangakwazi ukuyiphika ezuBeatrice ehleke ezebhuquze phansi ethi kodwa mpanzi ngoba ufundile nje nawe uyalapha ukoncenga ukuphila uyagula yini ngizothini nangizothini wena awuzothini uma uyicabanga lento wawuzothini wena ngoba lento yenzeke nawe phambi kwakho uyayazi yenzekile ushilo ulonda phambi kwejudeni ukuthi wafinya ngemali wayitshinga phansi wathi lento iningi abantu bamnikeza baba bencenga ukuphila futhi bayaphila ucabanga ukuthi ukhona umuntu wayelapho wayengaphinde beyiNazaretha wakwayizwa into enjena lento engikhuluma wakwayizwa emhlabeni esho kuyise omzalayo esho kuyise esho babila ekho ephila ngangingena elokhuze nembhedeni ngikhale ayikho into engizoyiphika ngoba injengoba injalo ngahlala nalaba bafana kwathi 3 years after bengihleka ngalento wahamba babe emhlabeni babila uthe bahambile emhlabeni waqhamuka ulonda wathi uyena umholi kwafa abantu abawu5 ekuclean babuya laba bafana bazongihleka manje okwesibili uyambona ulonda mpanzi ukuthi wenzani nawe konke uyiNazaretha uyakhona ngizothini fanele ngithini kodwa namhlanje nalolonda lona uNkulunkulu ekuphakameni uNkulunkulu ekuphakameni uma ungasukhuluma ngolonda usolulonda usola uNkulunkulu kodwa lo uNkulunkulu wakhuluma kanje ngobaba ila angikhulumi into engayizwa ngumuntu namhlanje ngiyakusho namhlanje ngithi uma uBeatrice Nkosi esekhona emhlabeni noJohn Kapuye laba babe ngothisha eDlangezo High School ngo1976 ngiyacela ukuthi noma izingane zabo zivele kubonakala ukuthi lento engikhuluma ingamanga yini uma kukhona abantu ababekhona sebebadala manje ngoba kwako ngo1976 75
bevele besho ukuthi nginamanga yini ukuthi uLonda wayenza lento eUniversity of Zululand. Well, and lento yabuya yazoshaya mina. And mase ngishaya mina sengikhuluma sengumuntu ofanele ngizondwe zingane kalona. Kusukela namhlanje engaphinde ebekhona umuntu wakuleli bandla othi uLonda inkosi. Engaphinde bekhona umuntu wakuleli bandla othi uLonda uphasha. Ngoba ukwenze njalo uyicabanisa noNkulunkulu. Ucabanisa noNkulunkulu. Uthi-ke ubaba kuzoba mnyama. Ngoqhamuka oshembe abaningi. Nalo uyothi ngushembe amanazathi ethi bhu eyekuyo. Bengabuki ukuthi lo muntu othi ushembe impilo yakhe imi kanjani. Ithi ingane kaBaba ngiyazi ukuthi nina niyaxhumana noBaba. Nginikela kini. Ngoba ngiyazi ukuthi umnikelo wami unike ukini uzofika kuBaba. Ngoba nina nixhumene noBaba, nina ningamaNazaretha okuzalwa, nina ningabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu njengoba wawugcinwa ngoBaba. Ngasho ngathi at least sekhona ingane yakwaShem efana namadodana kaBeth abaprofeti baseJeriko. Bakhona abantwana bakwaShembe abafana nalawo madodana aseJeriko abaprofeti abaziyo abakwazi ukumbona umuntu ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Abakwazi ukumbona ukuthi ngithunywe ukuthi ngiyilungiseke lento. Njoba ngisho nje ngithi ngisho ingilosi ayijabula ukuthi umuntu okuleli iNazaretha ebize uLonda ngenkosi, ebize uLonda ngophasha. Ngoba uLonda uyisiqalekiso kuleli bandla. Leli bandla lawiswa uLonda. Ukuthi abantu basephakameni bathini but mere fact ukuthi akunakushintsha ukuthi uLonda wahlambalaza ubaba eUniversity of Zululand. Akunakushintsha ukuthi uLonda wabulalisa abantu abawu5 ekuphakameni. Akunakushintsha ukuthi njengoba saphuma nje ekuphakameni sabalekela uLonda. Namhlanje na indodana yakhe inqohe nomzi wasekuphakameni. Laba abantu ba1% webandla lamaNazaretha. If befika even ku1%. Lo mzi wamaNazaretha wasekuphakameni wakhiwa ngoBaba. Kodwa unqohe nendodana kaLonda. Ngisho ingane zakwaShembe ezinye ayingene ekuphakameni. Asikwazi ukuthi siyobona ubaba mkhulu. Asikwazi ukuthi siyobona ubaba ilanga. Unqohe indodana kaShembe. Unqohe indodana kaLonda. Engaphinde ebekhona umuntu kuleli bandla obiza uvukile ngokuthi ingconcoi noma inkosi. Amen. Engababikho. Ngoba laba abantu bayisitha sethu. Laba abantu bayisitha sikaNkulunkulu. Na akakho umuntu eNazaretha ongafuni ukuthi ebone ubaba mkhulu, kodwa sikwazi ukumbona. Akakho umuntu ongafuni ukuthi sibone ubaba ilanga lapha ekhona elele khona, kodwa sikwazi ukubona. Sivinje uvukile. Kodwa lo vukile osivimbile akayona ngisho 1% yebandla lamaNazaretha. Umlando ongeke uphele ukuthi ubaba inyanga ezulu njengoba ngisho ngeke ngasho ngesonto ledlule wahamba wawulala entabeni ebalekela uLonda. Sahlala entabeni sibalekela uLonda. That is a history engeke ize ivaleke. That's a history engeke ivaleke. Umuntu omdala bamhlupha
noma sebemhlupha ngisho sefile kwafundiswa ngisho ingane zakhe ingane zabo ukuthi ahlale ithuka ubaba inyanga yezulu thina bese siqhamuka sikhuluma ngoncoyincoyi sikhuluma ngeNkosi uvukile angeke umuntu wakuleli ibande phinde ekhulume ngeNkosi incoyincoyi akugcina abantu basekuphakameni kuphela but not bana kwale ngisho sengicela ukuthi ngimdala kuye kufanele ngabe ufuna ulwazi ngendaba yobuNazaretha kimi ngimdala kuye noma sengicela ngithi asenze uxolo asikwephuca umzwa wasekuphakameni kodwa sicela ukuthi singene siyonikela siyobona ubaba mkhulu bavele bavala yonke into basiqhwaga bathatha umuzwa wasekuphakameni ngoheshe Githi sizinkulungwane ngeenkulungwane negidi asikwazi ukubona umuzo owakhiwa ngobaba. Baqhamuka shemba abaningi. Ethi nami ngushembe amana ethi kuduku. Uthi umfundisi uNtoli amaNazaretha engacabanga ukuthi uma eziphuphu sonke siziphuphu. Ngicabanga mnazathi ukuthi noma bezilima benza yonke into kodwa sezilima sonke asinakuthatha into ewuphukuphuku sithuka uNkulunkulu kodwa ukhona inkulumo kaBaba ilanga eyayingifikisele inyembezi le nkulumo yaba ngiyokugcina emva kalokho wagula le nkulumo ngifisa ukuba nizwe kahle ukuthi ubaba uthi le nkulumo ya kwakushumayela umfundisi uMadlala waye umfundisi kaBaba ilanga waba umfundisi kaBaba inyanga yezulu waba umfundisi kaBaba uThingo yena umfundisi ohambela emhlabeni sekhule kunabo bonke le ntshumayelo wayishumayela kusekhona ubaba inyanga yezulu ngifisa kuba ngishumayele ngikhulume le ntshumayelo kaBaba uMadlala noma ngithena ukuyinciphisa ngoba inde kodwa ngifisa ukuba nina maNazaretha kaNkulunkulu nizwe ukuthi ubaba ilanga wathi ngakho ngabe sidukile yini uthi umfundisi Madlala kwathi ngonyaka othile inkosi isikhulile nami sengingumfundisi inkosi yaphatheka kabi kakhulu emva kwale nkonzo yagula yazi yadlula emhlabeni kwakunguJulayi sibuthene kuphakameni inkosi yashumayela ngendaba yokuzithanda nokuthanda uNkulunkulu izibeka izindaba ezinhle zokuhamba kwalapha ekuphakameni yakhuluma ngenkathi yokwanda kobuNazaretha emhlabeni wonke ithi ayikho into ezobandle ukwedlula ubuNazaretha emhlabeni sajabula kakhulu ngoba umuntu omnyama wayengelutho ngalezo nsuku nobuNazaretha babuyihlaya nezimfundiso zazi iningi ezimbi ngakho kuthe siseneme sambona egqunqa ubaba wakhala esontweni kwaba muncu kwabanzima kwaphela nasozwaneni ngithi asaze sazi ukuthi sizothini senzeni wayivala inkonzo wasithandazisa ngalelo langa umthandazo waba mude kakhulu unganqamuki ngaze ngavula amehlo ngabona ukuthi inkosi isisishiye sisodwa yaphuma ethempelini ngabheka koza kwethu nabo base bebhekile
ngumfundisi uKhumalo owathi amen yavuma inhlangano. Ubaba Ilanga wathi sashumayela kumnandi watholakala seqhunqa kade ethi ayikho into ezobanhle njengobuNazaretha. Kodwa khona lapho kwasekuqhamuka isibonakaliso esiyiphikisayo lento oyikhulumayo. Saqhamuka esontweni eshumayela ethi ayikho into ezobanhle njengobuNazaretha. Kodwa uthe sashumayela kwasekuqhamuka isibonakaliso esiphikisa lento. Bambona ubaba eqhunqa. Bambona ubaba ekhala esontweni. Wathi sithandaza. Bathandaza abantu baxake ukuthi akuqedi ngani. Bathe babheka bathola ukuthi bathandaza bodwa bawusehambile kasekho esontweni. Leso sikhathi saba isikhathi esinzima kakhulu. Ngangisedlangezwa high school ngaleso sikhathi. Kodwa abazali bami babengitshela ngaso. Saphuma sambheka ubaba endlini emhlophe. Samfica ekhala. Amaduko esemaningi. Nezingane zingasangeni lapho ayehleli khona. Sakhala nathi. Sazilahla phambi kwakhe. Sifuna ukuzwa isici nesono sethu. Wehluleka nokusibheka. Isikhathi esingangehora singene endlini enosisi. Ekhala esezwaba nesilokozane. Ngifuna ukuthi lento ningizwe kahle. Wabe esethi nginosisi. Inhliziyo yami idabukile. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngibona igazi likobhoza lapha ekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya. Kube ngumhume wabaphangi. Nezindindwa neziphingi. Ngempela lachitheka igazi ekuphakameni. Njoba ngisho ngithi wathi ubaba Ilanga esemakhazeni amaNazaretha avele abulala uNduli, ambulala, amganda ngamatshe waze wafa. Ekuphakameni ubaba Ilanga engakafihlwa esemakhazeni. Kodwa ubaba Ilanga wakusho lokho ephila, esaphila ethi kuzogobhoza igazi lapha ekuphakameni. Kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami. Uthi ke ubaba Ilanga uzochitheka lo muzi. Kuyosala kuwo abafile. Kodwa bethi bayaphila. Namanje kwaba njalo. Abantu babulala abantu abawu5 phambi kwethu. Sabaleka sawushiyo umuzi basala bahlale ekuphakameni. Namhlanje baqhoshe bafile. Baye besho yonke into bethi sawushiya umuzi. Besho basidubula sabaleka besidubula. Kwafa abantu abawu5. Uthi ke ubaba Ilanga bosala bafile. Kodwa laba abantu abafile bayothi baya ibona abaphilayo. Uthi kunosizi oluyisisimangaliso ozovela lapha ekuphakameni. Uma sengasekho andilwaba khona. Ngicabanga ubaba Ilanga wayengavela ezulwini. Laba khona usizi. Salala entabeni. Uzogcina kwakhiwa umuzi wasebuhleni wakhiwa ngoba salala entabeni iminyaka eminingi singenamuzi singakwazi ukungena ekuphakameni. Abantu basekuphameni besikhiphe ngeibhamu. Kodwa namhlanje kuba sengathi hayi
saphuma ngoba sinezono laba abantu abasele kuphakameni basele ngoba kungabantu abangcwele kodwa ubaba ilanga uthi bosala bafile bethi baphila uthi uChief Justice Mkhwengu uma ufuna ukuthi amanga ebeyiqiniso ubowahlanganisa neqiniso bese waphinda ngenkathi waphinda iwona ayogcina eyiqiniso iqiniso libe ngamanga namhlanje na ulonda uNkulunkulu wasekuphakameni kodwa ulonda wabulala abantu ulonda wathi kubaba ilanga ulonda unezinto eziningi engayibala lapha owayezenza against ubaba ilanga in my presence ngangixoxela ngenye inkosazana kababa ilanga endala futhi na ethi bathi nje bathi baya esontweni kubizwa inkonzo yasemini nangu lonto uselapha uyabamema uthi banomhlangano basebeya kulomhlangano uma befika kulomhlangano bafica kunomfundisi uphumana hayi lo enmazi uthi kulomhlangano kuvunyelwana ngokuthi ubaba ilanga kufanele khishwe esihlalweni uhlale ulonda nomfundisi uphumana beshintshane inyanga ezisithupha bathi hayi iprotocol isho njalo ithi ubaba akakwazi ukuphathalela ibandla yedwa ngangitshelwa ingane kababa ilanga endala kunayo ithi ngelinye ilanga ulonda wathi bonke abafowethu zilile mina ngingahambisa ithuna ngithi abalimbe belimbe ngibafake kulo ngibagcine ngangijelo ingane kababili kodwa ngendaba ngalo ngoba ngangijelo ingane kababili kodwa lokhu kwamafinyilo ngangikhona kwahlukumeza mina ngakho ke angikwazi ukuthi ngithuke ngoba amanga uma ephindaphindwa agcina ebe yinto eyiqiniso namhlanje na izingane zasekuphakameni zifundiswa bonke amanga ngolonda ngisho ubaba ilanga kalutho ekuphakameni umuntu omkhulu londa kodwa ulonda uyena owabulala leli bandla lamaNazaretha leli bandla lamaNazaretha ahlubuka kanjena lahlutshwa ulonda mina ngithonyiwe ukuthi ngilungise mina ngizoba naluza ukuthi uma abantu umuzwa sekuphakameni uyadinga noma yini ukuthi amaNazaretha ebekhona phakathi and uma ngabe laba bantu basekuphakameni benqaba lokho bazombona ukuthi uNkulunkulu into enjani bazombona uNkulunkulu ukuthi into enjani akwazi ukuthi umuzi wasekuphakameni ofana neJerusalema ungenqatshwa abantu njena abangangisho 1% benqabe ukuthi siye kuwo benqabe ukuthi sibone ubaba mkhulu bebone ukuthi sibone ubaba ilanga bese kuthula kanje akwazi kwenza lokho kodwa sibiyekela uNkulunkulu abantu abezayo abazophenduka ngeke balifune izwi likaNkulunkulu ngeke bamlalele ozayo nangempela nathi sathi masiphuma ekuphakameni sebuhleni azange samlaleli baba inyanga ezweni saqala senza noma yini ngiyacabanga ukuthi babe nokuthi hayi vele ubaba inyanga ezulu usengcopheni ngoba bebefuna ukumbulala so aqala amaNazaretha lapho ukwenza izinto noma ubaba inyanga ezulu ekhuza hayi bazenza ngabo ngenkani noma kwakungenjena ngesikhathi kababa inyanga ezulu kodwa ukonakala kwaqala khona ebuhleni
kubaba inyanga ezulu njengoba esho nje ubaba inyanga ezulu uthi ngeke bemlalele nozayo azange samlalela ubaba inyanga ezulu emva kwami abantu bayokholwa ngenxa yemali ngeke balinake izwi lophezulu bayokholwa ngenxa yemali ungezwa kubatshazwa okuningi abantu ekhaya ebuhleni ngiphuma khona omunye uthena amanazaretha asebuhleni egcwele eitaladini eThekwini wathi umpanza usephendukele isisu athi mina ngomhlobo mina ngiphume ebuhleni bungasaphumeki ngendlela yobuningi babantu kodwa uNkulunkulu wafika wangikhipha khona wangikhipha kwigidi zabantu wangikhipha ibandla lamaNazaretha ibandla elidala kunawo wonke amabandla lapha eSouth Africa ngaphandle kweZCC futhi iZCC inkulu kakhulu kunebandla lamaNazaretha ngakho ukukhula kwebandla lamaNazaretha kuba nabantu abangaka akusiyona into okufanele imangalise la emhlabeni kunebandla enabalandeli aba-1 billion ibandla lamaRoma linabalandeli aba-1 billion kodwa futhi ibandla lamaRoma lidala kunawo wonke amabandla akhona emhlabeni nala eSouth Africa ibandla lamaRoma likhulu kunawo wonke manje wena ungayiqhathanisa nebandla lamaRoma ibandla lamaRoma ongeke wazi nokuthi laba khona nini ngoba ubuKristu basungulwa ibandla lamaRoma ungathi uphume ebuhleni ngo2010 bese uyihlanganisa nebandla elaba khona lapha ngo110 uma wena uqhathanisa mina nebandla lasebuhleni ucabanga ukuthi ikhona isense kuleyo nto ngiphume khona ebuhleni ngiphuma egidini zabantu busothi ngithe ngoba bese idaladini ngase ngilokhosi ngiphendukelwa isisu angendaba nokuya kwabantu basebuhleni edaladini eThekwini kodwa amanga necampaign errong kufanele iqondiswe umprofeti uBushire wasungula ibandla ena 30 years ngo2010 namhlanje na ubalelwa unabalunga ako 600,000 usungule ngo2010 ena 30 years ubudala manje na unabalandeli about 600,000 manje uma ngase njengoba uBushire ebekwa amacala eSouth Africa uma abalandeli bakhe begijima beThekwini befike begcwala idalati lapha eThekwini sezothi ngobuningi babalandeli bakaBushire lokho kuchaza ukuthi uBushire uNkulunkulu noma umprofeti oweqiniso ngitshela ukuthi uBushire unabalandeli aba 600,000 la eSouth Africa nasezweni lakhe kodwa is only 10 years ebekhona lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu lokho kuchaza ukuthi umprofeti uBushire lokho kuchaza ukuthi uma abalandeli bakhe begijima begcwala idalati eThekwini bethi uBushire akanacala uBushire asenalo icala ngoba kuqhamuke abantu aboko 600,000 bathi akanalo icala is that how esifuna ukuba senza abantu iphukuphuku is that the way of campaigning for uNkulunkulu indaba kaNkulunkulu kufanele kube nomehluko phakathi kokucampaignela
iqembu lezombusaze nokukhuluma indaba kaNkulunkulu. Iqembu lezombusazo yes lisebenza ngokuningi kwabantu. Kodwa ibandla likaNkulunkulu lisebenza ngokuqotho okuhamba kwalo, hayi ngokuningi kwabantu. Akakho umuntu oyikholo ongayazi leyo. And kuyangimangaza makusuka umuntu othi ukholiwe ezokhuluma into embudane kanje, ekhulume kimi. Ethi mina ngiphathwe isisu uma ngibona abantu basebuhleni bese italadini eThekwini. Angikwazi ukubuza ukuthi bebeyofunana eThekwini ngindaba yami leyo. Kodwa engathi umuntu uma ephuza utshwala bese ephuzela kimi. Ngoba lento oyikhulumayo into ekhulunywa umuntu noma idakiwe, kodwa uma ethena uyiNazaretha ingozi ngoba usuke emema ezinye iphukuphuku ukuthi ziyilalele le. Yokade ngibona amanye amaNazaretha njena eseyitaladini ephethe amakrate kabiya. Fanele ngithule, ngoba ngithunywa ukuthi ngilungisele indaba. Uthi-ke ubaba ilanga emva kwami abantu bayokholwa ngenxa yemali. Ngiphume ebuhleni. Laphana bekukhona abantu abebengayiwa amaNazaretha, kodwa bethenga iNazaretha behlale khona bedayisa. Uma kushaya isonto noma iSabatha abaye esontweni, abaye emgidini. Abonke abaphuma ebuhleni bayakwazi lokho. Umfundisi uyakwazi. Abaye esontweni. Kuphela baye ukudayisa ngoba besaba amaphoyisa. Kodwa abakholiwe, kodwa bafaka iNazaretha. Yathi masiqala leli bandla ingilosi yathi kungaphinde kwenzeke lento enzeke ebuhleni. Engababikho umuntu oza lapha ezodayisa. Sathi mali lento sisho sazondwa ngoba abantu basizonda abanye bayeka beyekela ukuthi senqaba ukuthi udayisa. Yathi ingilosi mhlana vuma ukudayisa kuleli bandla yobe iphelile lento. Mhla kuleli bandla alikuvuma ukudayisa kwabantu abezela esontweni. Leli bandla alivumi ukuthi sihlale sibabaza imangaliso. Yathi ingilosi kuyogcwala abantu kuleli bandla, hayi abantu abakholiwe, kodwa abantu abazohweba. Kuyogcwala abantu kuleli bandla, hayi abantu abaholiwe, kodwa abantu abazofuna imangaliso, abazofuna ukuphila. Kodwa nina nithunywa ukuthi niqondise ukukholwa, niqondise indaba kaNkulunkulu. Ngakho-ke akufanele ukuthi nilokhu ni-compromise ekutheni lapha sikhuluma indaba kaJehova. Noma singaba babili noma singaba bathathu, kodwa sikhuluma indaba kaJehova. Ngakho-ke ngiyasho namhlanje ngithi kuleli bandla uma umuntu selwela ukudayisa noma azothi uhlubukile. Ngoba satshelwa ingilosi ukuthi engadayisi umuntu kuleli bandla. Noma singasekho emhlabeni abayosola behola leli bandla bengavumi ukuthi kuleli bandla udayiswe ngoba mhlana adayisa uyophuma uNkulunkulu. Ngoba kuyoza abantu enithi baningi nani nihlale nibabaza abantu abaningi, kanti kunabantu abaningi abangazili ukuzokholwa abazofuna imali. Kube nabantu abaningi abangazili ukuzokholwa abazofuna imangaliso. Sanqatshelwa ingilosi eyakhalela ibandla ukuthi leyo nto ingaliphinde yenzeke lapha, lento eyenzeke ebuhleni ingenzeki la. Noma singasekho emhlabeni ningasho ukuthi hayi kwakwenqaba umkhokheli, cha kwenqabanga umkhokheli, kwenqaba ingilosi. Ngakho-ke umkhokheli yokwedlula emhlabeni nami ngokwedlula emhlabeni, leli bandla ngeke ledlule emhlabeni, nabayolihola bengavumi ukuthi kuleli bandla udayiswe. Noma abesenibaningi kangakanani, uma kudayiswa kube nendlela yokudayiswa ngaphandle le into engahlangene nelokho. Kodwa nje la esontweni ningavumi ukuthi udayiswe. Niyakuzwa lokho? Ngoba ubaba usho njalo uthi emva kwami abantu bayokholwa ngenxa yemali, ngeke balinake izwi lophezulu.
abanye bazofika nemikhuba yabo amasiko abo bazokwenza indabuko yabo le ushembe owayichitha phakathi kwenu izangoma zongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda kusho ubaba mkhulu kusho ubaba ilanga uthi mangasekho emhlabeni izangoma kuleli ibandla ziyongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda azikho izangoma emhleni azingene etempelini ngokuthanda ziphume ngokuthanda onke amathempeli amaNazaretha anezangoma izangoma ziyabusa izangoma zi-initiate emasontweni ani leyo nto ubaba mkhulu wayikhuluma ababi bayobakhipha abahle lapha ekuphakameni ngibona kumi izimbiza zotshwala emizini yenu nezangoma zisina emizini yamaNazaretha nidla nilobolisa izingane zenu abangakholwa njengoba ekhuluma umkhokheli kuleli bandla ingane yakho noma ingagana umuntu ongaphandle awuyithathi ilobolo lomuntu ongakholiwe kodwa namhlanje amaNazaretha leyo nto siyaphela alobolisa ukuthi ingane yabo ikholwe kuphi iqome bani kanjani upheleleni ufuna inkomo kodwa ubabilanga wakukhuluma lokho ukuthi uma ngihamba lapha kosala amaNazaretha elobolisa izingane zabo inkomo ebalobolisa abangakholwa namhla kuleli bandla kugcwelizwa ngoma akuyona inhlamba leyo zigcwele futhi ziyaqhosha ngibona abantu beza ngamandla lapha ekholweni kusho babila ngibona abantu beza ngamandla lapha ekholweni bayofike bazi abayovuma ukukhokhelwa abayokuthanda izwi esibuthene ngalo bayofika nokwazi kwabo bahlakaniphile banolimo nezibonakaliso njengoba ekhuluma umkhokheli ekseni nazi ibonakaliso baba wayikhuluma lapha ebuhleni kwathiwa kunesibonakaliso sokuthi ubaba mkhulu uboshiwe this is very interesting ubaba mkhulu uboshiwe ukuthi iziningi izinto nobaba ilanga uboshiwe nenyanga yezulu eboshiwe kufika isangoma kufika isayoni sizotshela amaNazaretha ukuthi ubaba mkhulu uboshiwe yabo ubaba mkhulu uboshiwe kushisanosi kushisangoma nawempela amaNazaretha bhu kwahlatshwa inkomo kuhlatshela kuthiwa ukhisha ubaba mkhulu uboshiwe into eyenzekile le la ebuhleni phambi kwethu abafundisi bakuvuma lokho bonke zahlatshwa inkomo zihlatshwa kuthiwa ukukhishwa ubaba mkhulu uboshiwe ubaba ilanga uboshiwe ilanga inyanga yezulu uboshiwe what is that yafika ingilosi yasikhipha kuyo yonke leyo nto yafika yasikhipha kuyo yonke leyo uthi ke ubaba ilanga nani niyothatheka nilahle indlela kaBaba anishiye kuyo usho ubaba ilanga uthi lento ezokwenziwa yilabo abantu abafikayo abazogcwala lapha nani niyothatheka niyeke indlela kaBaba onishiye kuyo and that is exactly what is happening kuwonke amaNazaretha isakhulunywa indaba kaBaba mkhulu ayikhulunywa indaba kaBaba ilanga ayikhulunywa indaba yenyanga yezulu asakhulunywa ngisho uThimo uvuna uNkulunkulu 50% sesinonkulunkulu manje aba 50% nabango 125% yena uNkulunkulu obusa amaNazaretha manje u50% no 125%. Uthi kubaba nani niyothatheka
nilahle indlela kababa esho baba mkhulu anishiye kuyo. Lapha sihambisa ngendlela nisihambisa yonke into ngendlela kababa mkhulu ngoba kwasho babilanga. Amen. Ngiyanicela nibafundisa abezwayo nibayeke abangafuni isihlungu sokuzihlunga. Nibafundise abezwayo nibayeke abangafuni kodwa isihlungu siyakuzihlunga. Bayonixosha banikhiphe nasemathempeleni enu. Ningavumi noma sekunjalo. Nikuphike angakushongo ushembe phakathi kwenu. Njengoba sikuphika nje. Nikwenqabe engikwenqabile. Bayothi gana utshwala lumbana amalumbo. Banibuyisele kokuchithiwe. Bethi yiyo indlela yokhokho benu. Bethi ningayilahle. Exactly kwenzeka njalo nje namanje. Namhlanje amanazathi akhuluma ngendaba yokhokho baba. Bethi hayi ningawalahla amasiko ethu. Ubabila ngawakusho ukuthi kuyokwenzeka. Mina munye umthetho engizonishiya nawo nengininika wona yilowo ubaba owanifundisa wona. Kusho babila. Uthi mina nginishiya nomthetho ubaba owanifundisa wona. Njoba sithi njena sihamba ngendlela kababa mkhulu. Kosi
Masibheke Nkosini, uNkulunkulu wasekuphakamiseni, uNkulunkulu waShem. Sibonga umsakho nothando lwakho wena Nkosi
osimemile Nkosi ngalolu suku lakho ukuba size kuwe. Sicela Nkosi ukuba wehle ezulwini uzosivulela umhlangano. Kulo mhlangano wakho Nkosi sigcine yonke imithetho yakho. Wena Nkosi usiphe izibusiso Nkosi masilumhlaba. Konke lokho Nkosi siyakucela ngelakho igama manje phakade. Amen.